akuvama umusa kuvama isibusiso igama ko-pastor we-channel free kubalulekile ukufanele ukuthi isizo sami ukuthi inamba sisetshenziswa umuntu oyimember ye-channel kuphela kusongoneni ekuseni ntambama lowo muntu lo suke engifonela kangu-WhatsApp futhi akangithumelela ama-SMS fona from Monday to Friday kuphela sibheka la udaba lombukeli obuzela uphupha inyanga ibovu nake singakusho a red moon okay inyanga ibovu inyezi ibovu. So number 1 ngokujwayelekile uma kuba inyanga ngawuphawu lubuma ibovu ngoba lokhu kuvamile ukuthi kukhombe kungenzeka uyakhonyiswa umhelo obizela ukuthi sesisondele isikhathi seyivivinyo ezinzima zokubuya kwenkosi uJesu Kristu. Shuthi umhlaba sekusondele ugoqwe. uJoel 2:31 ilanga liyakuphenduka ubumnyama inyanga ibe igazi longakafiki usuku olukhulu nolwesabekayo lukaJehova. Kanti Izenzo 2:20 ilanga liyakuphenduka ubumnyama inyanga ibe igazi longakafiki usuku olukhulu noluqhabileyo lwenkosi. 2 kwesinye isikhathi umnyanga ibheka nje ubophupha inyanga ngawuphawu lubuma ibovu ngoba lusengasho lingenzeka umuntu okusuke ekhonjiswa ukuthi kunezimpi noma kunosizi noma kuneyilingo neyivivinyo okanye kuneyigigaba ezimbi nezibuhlungu ezizokwehla esikhathini esizayo esiseduze. Ngabe uSamulo 6:12 ngase ngibona lapho livula uphawu lwesithupha ngoba khona ukuzamazama okukhulu ngomhlaba lelanga labamnyama nezindwangu yesaka lobona inyanga yonke yaba njengegazi. Kanti uLuka 21:25 kuba khona izibonakaliso elangeni nasenyangeni ezinkanyezini nasemhlabeni usizi liyakwehlela izizwe sixakeke ngokuduma kolwandle namaza. Number 3 ubunyanga ibheka kanjena kuyenzeka futhi uma ubuka la inyanga kuba uphawu nje mayibovu solusho ukuthi kungenzeka uyaqasheliswa la ngengozi noma ke isihlakalo noma ngehlekelele engase yehlele abantu noma ngavela izifo kungenzeka ukuthi kuzovela qhubukani isifo ongenzeka kuzoba nesomiso ongenzeka kuzoba nezimo nje ezingezinhle esuke zizohlela isizwe noma abantu abaningi. Siyabonga kakhulu ngoba sibheka la inyanga uma ibovu uma khona usalele ngaphandle ngizokujabula inhloso be blessed.